Kube enkulu injabulo esizweni sakaZondi kugcotshwa inkosi uMelusi Zondi kwesobukhosi besizwe kanye nokuba yiso lengonyama esizweni sikaBhambatha eRichmond. Inkosi yakwaMancinza ithi lokhu kuwumlando owaqoshwa inkosi uBhambatha. Kuyinjabulo nentokozo kithi njengesizwe sakaZondi ukuthi sinikezwe uhambo isilo samabandla onke ukuthi sibe yiso lokuyobheka isizwe salo. Isilo sisigcobile sangigcoba njengenkosi ekhona. Sinomlando-ke thina abakwaZondi ngoba ukubeka kwami kokuvuka kwenkosi uBhambatha esiyaziyo ukuthi yaba nohlonze olukhulu ekuvikeleni isihlalo sakwaZulu nanokulwela amaZulu akithi. Inkosi uZondi idalule ukuthi izophinda ibe yiso lesilo esizweni sayo. Ezizweni ey'khona ey'holwa amakhosi akaZondi, isilo samabandla onke singibeke emhlabeni waseRichmond. Saphinde sathi ngizoba yiso laso ekubukeni nokubheka amadolobha. Kuseqhulwini ukubhekana nobubha esizweni sakwaMancinza enkosini. ISouth Africa nje yonkana njengamanje ibhekene nobubha, ibhekene nokungalingani kwabantu ngezomnotho. Ibisibhekela kakhulu ngokuthi ikati leleziko imisebenzi ayikho. Lokhu kufakazela ukuthi naso isizwe engibeke kusona isizwe esinawo amadolobha, isizwe esiney'ndawo zasemakhaya, kodwa isizwe nje sakaZondi kanye nawo amanye amakhosi. Iy'ngane zakithi zifundile, ziyafunda, ziyaphasa nasey'koleni, kodwa uma sey'fundile ukuthi ziye ko-tertiary kube yinkinga. Abazali bangena emabhenki bakhe amaloni ngenhloso yokuthi ingane izofunda ngelinye ilanga ibisithola umsebenzi. Inkosi yakwaZondi iphinde yakhuleka kwindlulamithi yamakhosi ngamagoqa ayikhulu.